Yoma. Babothi. Ubaba vumela abantu nje ungabi nenkinga abantu mabekhuluma kabi ngawe yazi. Yebo. Ungabi nenkinga abantu mabekuhleba. Ungabi nenkinga abantu mabesho konke ngawe. Ungabi ungaphatheki kabi futhi yazi. Yebo. Kodwa oqaphela kuphela abantu abakutshela imfihlo zabanye abantu. Ubaqaphela abantu abakutshela imfihlo zabanye abantu. Ungabi nenkinga yabantu abakuhlebayo. Kodwa ubaqhelisa abantu abakutshela imfihlo zabantu. Kodwa ungalinge uphatheke kabi makunabantu abakuhlebayo. Khululeke futhi ungababuzi ungathi hayi mina ngikwenza ukuthi ubayeke nje babe baningi abantu kodwa ungabavumela abantu abakutshela imfihlo zabanye abantu. Anganomengezelo. Ngiyakuzwa. Uyini uma iqala umuntu ezohleba ngomunye umuntu wokwazi ngaleso sikhathi ukuthi uyahleba nangawe futhi angazi lo beze umuntu mayifika nje kuhleba wokwazi ukuthi uyahleba nangawe kodwa ungamvumela uzofika axoxe ini imfihlo zabanye abantu umdedise kuwe ungamvumela mayiqala nje ethi hey phela uthi ngikuhlebele ukuthi ubani bani imfihlo zakhe ungamvumela kodwa ungabi nenkinga umuntu menzani ehleba nje ngoba ukuhleba kwakhe nawe uyakuhleba futhi